ukukhuluma nenkosi ebushaka. Boy, nawe sesifikile manje eqopheni. Ngangibeka umthombo ebasele amatshe engizokwenza. Ngiyathemba ukuthi yiyo leya elibona igeleza phambi kwethu. Thina kufanele sikwenze kumele ukuthi sizame ukuthi sibumbe esibumba. Uma siyeke siphole kanje, bafana bami ngiyanitshela. Ngamanye amazwi ngintshela ukuthi nini ningakashoni la kusasa. Ho, bafana. Wathi ukufa kuqhokozela isizwe ninabukela udede. Ngicabanga ukuthi ninakhiwe ngamathi ukufa ngeze kwanibulala. Kodwa dlule phezulu. Ungena nje kade ngisathi. Usasho dingane awukenzi? Thula! Ja. Wakuthuma nini? Ja. Thula dingane. Hlangana nawe mbaba. Ja. Akekho umuntu owakuwafuna ngongeni. Nina kuba nenzele mina